Mase uyama lo muntu uyazizwa ukuthi uthini uthi iBhayibheli lishintshiwe iBhayibheli eze la eBhayibhelini athi libhalile izwi kaNkulunkulu ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokusolulwa. Why do you quote the very same Bible othi liphenduke ezweni mengabe ukuthi wena ulikholwa? How does it make sense? Yebo ngoba fanele uthi hayi angisakhoti mina eBhayibhelini bese wena kuzela neBhayibheli okufanele sihambe ngazo siconfuse. Umoya weconfusion awubuyi kuNkulunkulu. Akekho umuntu ongathi ubuya kuNkulunkulu afika asisuse eBhayibhelini bese eshiya nowhere. Ashiye nje sime siqinisa sePatmos. Mase simbuza ukuthi sifundeni yena uyakhode eBhayibhelini walela thini? Shuthi uyohlanipheka kangcono wazi ukuthi kuphi kufanele kukhode. Nalo moya wakho omlokhu njani omlawulayo othi iBhayibheli lishintshiwe. Thina sishiwe neBhayibheli. Sikholelwa ukuthi lezi zinto ezibhalwe la zinjani ziyizo. Uma uzizela nomlayezo sibeke phela ku position ukuthi yini ekumele sinjani sihamba indlela efanele sihambe ngayo because the Bible says God is not the author of confusion. Abantu abaningi abezana lemlayezo elokhunjani ongayazi buya bazodida nje abantu. Ukutshela ukuthi uJesu Kristu wayemnyama kusiza kuthina. Mase sikutholile lokho then what do we benefit? Senze njani ke manje? Masikhula sithi uJesu omnyama. Ubusithini? Wena ufana nebala lami. Wena ufana nebala lami. Osesingcono sithini ngalento?